Sanibona omunye ubaba ke owayenomona futhi wayehlupheka ngoba kujwayelekile nje ukuthi uhambisana ukuthi mawunomona nenhlupheko nayo inginamathele wayengazwani nomakhelwane wakhe ke lo baba bengakhulumisana. Umakhelwane wayezama ngayo yonke indlela ngoba umakhelwane makukhona into ashoda ngayo wayehambe yoyiboleka kulo baba noma ngaba amathuluzi noma ngabe yini noma ngabe mhlawumbe ukhona into afuna ukuthi ngabe spade ngabe ipiki ngabe ibhala wayemboleka lo makhelwane kodwa yena ngakuboleka umakhelwane kwalo ngoba wayephakeme yabo engamthandisisi kahle noma wayezama kangakanani lo ukuthi ayimixe naye ayikhuhle naye zama ukuqhubha ubukhelwane kodwa lona wayengakumukeli lokho naye lo makhelwane lo wayelokho ecela izinto wazobona ukuthi le ndoda le ayingithandi. So yamudla inhlupheko ke lo wazama ke lo onenhliziyo enhle ukuthi izinto engathi ziyamlungela lo engafuni ucela ini noma engafune lutho omhlanganisa nalo kodwa lona ezama ukuthi ayihlanganise naye kwaze kwaba naye lo makhelwane lo useyayidela usethi hayi akakayocela uNkulunkulu ukuthi hayi naye inhlupheko imise kabi uyacela uNkulunkulu ukuthi asale semkhumbula naye akwazi naye ukuthi impilo yakhe ngathi yaphambili lenhlupheko ephezulu kwekhanda lakhe isusu noma ke idede kwase kwehla ingilozi esakhuleka nje entabeni lo yathi ingilozi hayi uNkulunkulu uthi angitshela ukuthi umthandazo wakho uzwile kodwa okucelayo ufuna kawazi kumakhelwane wakho uzophindwa kabili uzokwenzelwa impela kodwa kumakhelwane wakho kuzophindeka kabili. Yathi yacabanga le ndoda ukuthi hayi ayicela indle ngoba yayilala endlini nje nethayo eyibhedelayo yasithi awuthi ngicela umuzi yayisithi icabanga futhi ha hey uzoba nemizi emibili umakhelwane hayi yawushintsha umqondo yacabanga ibhasi mangaba nebhasi into eyibusiness ezongenisela imali ngehle ngenyuka ngalo ngilayisha abantu yabuye yathi hayibo umakhelwane uzoba namabhasi amabili yacabanga imillion out of 00 ubank account yathi hayi angicela imillion lengilozi yayisicabanga ukuthi hayi ngeke lobe namamillion amabili yayisicela kule ngilozi cha ngilozi ngisacela ukuhamba ngiye ekhaya ngisayocabanga kahle ukuthi yini engidingayo yathi ngilozi hayi kulungile hamba nangempela ke ahambe ke aye ekhaya fika cabanga kuthiwa wayehleli nje phezulu kwetshe wezwakala sithi nje yes ukuthi into ayithandayo noma ayifisayo noma afisa ukuyicela isize yamfikela emqondweni wayiphuthuma wayentabeni njalo lapha ekade ethe uyathandaza khona kwaqhamuka ingilozi wafika waqhubeka wathandaza wathi Nkosi ngilapha ke manje senginayo impendulo yento engiyifuna yayisiqhamuka ingilozi sithi ucelani wayesethi ngicela ungiphuce nanti iso noma ubulale nanti iso noma ngivaleke iso noma ngibe yichide noma ngibe indlopho noma ngibe neselilodwa nje. Wayesethi ke ingilozi hayi kulungile ayu sure wathi he wayesethi ngiyakhumbuza kodwa ngilozi ukuthi buthe kumakhelwane wami kuyophindeka kabili yena futhi ke amehla akhe omabili umakhelwane awavaleke. So le ndaba lena iveza ukuthi kunabantu abanalo ithuba lokuthi bangayishintsha impilo yabo ibe ngcono kodwa basabuka omakhelwane babuka abantu abaseduze nabo bayakhompyutha njengoba sikhona lapha emhlabeni nje sine competition esingayazi nabantu esingabazi futhi esingaxabananga nabo. Uyamajina lo muntu uphila nomakhelwane wakhe uthola ithuba lokushintsha impilo yakhe ukuthi akakabe nomuzi kodwa ubuka umakhelwane akake athengele ibhasi akhala ngalo kodwa ubuka umakhelwane akakabe nemillion angakaze ezebank ngishiya 1000 empilweni yakhe yonke kodwa ubuka umakhelwane ukuthi what if makhelwane sethola amamillion amabili buka wena awunalutho at all awunalutho nje mawuthola leli million leli impilo yakhe izoshintsha mawuthola lo muzi impilo yakhe izoshintsha mawuthenga leli bhasi akalicabanga impilo izoshintsha kodwa ngicabanga ini akafelwe yiso ukuze umakhelwane ezovala la mehlo amabili. Kunabantu esifisa ukubafaka emsebenzini kodwa ama position esibafaka kuwo noma igaba esibafaka kuze emsebenzini abayithandi ngoba bacabanga ukuthi bafisa ukungena lapho usebenza khona wena. Kunomuntu oswayitshela wathi insecurity ngeke ayenze mawuthi uyabuza why ungayizi security akazi naye ulinde inike ngoba awulona iphoyisa awulona isosha awuyona traffic cop kodwa uthi ngeke kube security kodwa uhlele ekhaya uyabhuquza. So kunabantu esine competition nabo sibe singazi ukuthi ngempela sabenzani noma ungathi uzama ini noma ungathi umfaka emsebenzini uzofika ngakuhloniphi ngoba ufuna ukungena la usebenza khona. Khona umuntu ombona kuhlele ekhaya bese uyamdabukela umcabanga ukuthi hawu uyazi mase ngathatha ubani aye lapha kwaboxer ayoklina athole onsumbulwana aphile impilo yakhe ishintshe akutshele emakhaleni nje athi hawu ngeke ungibone mina ngeke mina ngibe uklina mina ngeke ungibone ngibe uklina omuntu othi une license
wayesebenza kahle noma wayithatha license la ekhaya mthetho hayi bafu ake siyobamba lapha erenke kancane nawe uthole okutholayo alikhiphe ngemba bathi ngeke bomageza yena umuntu umfuna itifiketi azikho kodwa ukutshela ukuthi yena ngeke azayishaya itekisi noma umthola ukuthi uyamtholela umsebenzi ukuthi hayi ukhona umama laphana onemoto yestaff ukhona umama laphana ufuna ukumthathela istaff athi yena ngeke azishayele istaff so kunabantu esiphusha umshikashika nabo sixabene nabo kodwa sixabene nabo kodwa into esayenza kubo asiyazi kodwa abasifuni nje uyazi ukuthi ukuxabana nomakhelwane wakho uzumukela ukuthi ngixabene kodwa ungazi naqhathwa yini ugcina nawe ungazathi usuyisitha ngoba nasemlonyeni imvamisa umuntu onochuku ugudi nokuthi akubeke kabi kubantu akuvalele ngisho amathuba akhulume ngawe kabi kubantu ubungamenzanga lutho mawusuthi uyasondela eduze wakho uyambuza ngakwenzana akazi noma qhamuka omunye umuntu azobuza ukade nibangana le ndoda akazi lokho ethe nje indaba ende hey leya muntu ubheda kabi leya muntu indaba ende ugcina nawe usumubi ngoba uhlala nomuntu onjani one competition nawe ongayazi ma umuntu ungajahi ukufuna ukubiya umuzi wakho just because umakhelwane useyibiye musukujaha ukupenda just because umakhelwane usependile musukugunda igceke ithi ingavumi into musukujaha ukuthenga imoto ngoba uqonda ukuthi ufuna ukuvala umakhelwane uthenye insizwa nje yake yaphuma nepizza ibhokisi lepizza lokuthi ipizza yaphuma nakho yaye ukutshinga nje lapha emgqonyeni emakhaya ke kuba nemgqomo noma kuba nobhini noma kuba nomgodi la kutshingwa khona wayotshinga emgodini nalomuntu kanti umakhelwane uyabona walibona iso lengulube lomakhelwane ophethe ibox yepizza empty ukuthi uyoyitshinga wayibona ukuthi hayi iyamshaya umakhelwane umbonile ngakusasa wahambe kusuku walilanda libhokisi lepizza walifaka endlini ngakusasa second day waphuma wayotshinga the very same box engakazedle lutho ngalo ngayizolo kanti umakhelwane segcikeni wabraya umakhelwane ntambama ngabona ngela ngeke lokho ehlulwa umunye umuntu hamba wobraya umakhelwane nyanya ngakusasa lo waphindwa lilanda futhi ibhokisi ntambama waphindwa ulitshinga futhi ngakusasa makhelwane waphindwa wabona waphindwa wabraya futhi makhelwane even more ke manje ethi uzama ukumvala ukuthi ngeke ahlule umuntu wepizza ohluphekayo kanti lona akayenzi lento ngoba uyabona ukuthi umakhelwane ukuphi ucompetition angayazi kwaze kuyaqala yehle inyama kumakhelwane waqala manje wabraya kancane waqala umakhelwane manje wangena ezikweletini ngoba efuna ukuvala umuntu angaxabene naye so sinaleyo nkinga ke bafowethu ukuthi sikhona nje sinabantu esingazi sabangane nabo noma ungathenga imoto kumphatha kabi nayo noma ungakha kumphatha kabi akhile noma ngenza ukhona umuntu ophatha kabi izinto ozenzayo nje ngangezothiwa ngisho emalokishini nje makuthiwa xatshene kahle ngisho ngephuka ingane yakho ifaka khonkolo nomakhelwane uzozama ukufaka something engalweni yomntanakhe ngoba ulwa necompetition ukuthi ngeke kube ingane yakho kuphela egodla ingalo angamana ifase ingane yakhe ingalo noma ingephukile just because angeke kwazi ukubukela ingane kamakhelwane kuyiyona manje sigodle ingalo so sinama competition funa wazi ubuhamba nje khona umuntu obuka wena nje each and every move you make noma ungathi uzamani ulwa nawe futhi akaqondi uyenza lento esithi ngoba kuba mnandi ukuthi ucompete nomuntu obona ukuthi khona into eniyibangayo naye manje lo ngisho ungathengana ngisho ngenzana hobhana nawe nje competition ke yabantu esingazi sibangane nabo emsebenzini ekhaya endaweni emndenini noma ngabe kunjani kukhona nje umakhelwane wakho noma emndenini noma kubangani bakho nasemsebenzini abaphatheka kabi ngestep nje esincane osithathayo ufuna ukwazi ke lokho ukuthi ucompetition nabantu ongaxabene nabo. Siyabingelela ngani zakwethu, siyacela ngokuqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa ucofa subscribe button le channel yethu ewunqa phambili umgosi ngani zakwethu lana umaphathanisi ukhuluma indaba enkulu yomuntu okuthiwa akacele yena afuna ukuthi ke angabi neqiniso. Mina ke nawe ngani zakwethu ke ngicela sihlangane lapha kwi-comment section sesiwufollow wakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Siphinde sihlangane nawe ivideo elandelayo, ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko, bye.